Ngulakhi Zulu eQhibukhowe. Masichazele kafushane ukuthi njengoba iqembu le-IFP lakhe lendlu lakhe lontodana wakho ngabe lokho kuzoyishintsha kanjani impilo yakhe mhlawumbe usichazele nje kafushane ukuthi indaba ehlala kuyona beyikusiphi isimo njengoba esakhelwe le impilo yakhe izobalula kanjani. Oh, le ndaba ehlala kuyo ibengenakho lendlu ebeyile ekhaya engihlala kuyo. Ibengihlupheka ngoba bengenayo umuntu ngesinye isikhathi ukuthi amgqube emse-toilet ngoba sekunalena ngiyakhululeka ngokuthi sekukhona zonke izinto eziphakathi nokuthi mayeya e-toilet uyokwazi ukuyela. Ngiyabonga kakhulu ngoba ingane yami yayilimele ngangazi ukuthi ngiphinde ngibone kodwa uNkulunkulu abuye wangawukela. Ikhansela lami langangilahla laliseduze kwami lasondela kimi nalapha ingane ilimele namanje kwase kwaza segcineni libe linami ngiduduzile la ngisula izinyembezi ngiyabonga kakhulu.